Siyabonga mhlaba, siyabonga sizwe, siyabonga bantu bakithi, siyabonga kakhulu. Injabulo kuphela esinayo emhlabeni nokufiselana ngomunye nomunye ngathi naye ngajabula. Asithandi ukuhlala ngokukhala, kuyasifica ngoba sikulo mhlaba. Ungazibukeli ke phansi, ungazibukeli phansi. Ubalulekile kusho mina ukuthi wena uyazinyaza, awuyithatha kancane noma uzibona ngathi umncane. Kulungile, yazi kulungile, kuseyisikhathi. Angeke futhi ngikuvimba ukuthi ngibukeleke phansi mangibukeleka phansi, kodwa ngithi magumbamano omhlaba ayikho inkinga engaxazululeki kumuntu. Ngikhuluma lamazwi angikho, ngila inhlazatshe kudokotela uMondlane. Ngijabule kakhulu. Abantu abeze bezothatha izinto ezijulile ezinamandla. Umdonso uyawudinga endaweni osebenzela. Uyazi kunzima kabi uma ufika la uthi uyothenga amanzi, uyafika ezitolo zabantu uthola umuntu ubhorekile, usiyozela ulele. Lo muntu uphume njalo athi uyosebenza sowulele, ayikho into angayenza. Kungena umuntu uyovulela nje ukuthi kushaya umoya. Hayi mani, ibuhlungu lento, awuyicabangi. Isiyenzeka kuwe nje lento. Abanye bathi banamabhizinisi amancane, badayisa impahla, uthola ukuthi uyaphuma bayondlala abantu labayondlala khona. Uyondlala kusukela inyanga iqala iziyophela, zigcine zibole impahla zakho. Ibuhlungu lento. Umdlalo webhola uyolishukusha ibhentshi sokugcina ukubona ebhentshini uzushintsha amaqembu. Awunasi isikhuthaza sekopa. Abanye bafuna ukuganwa. Akuganwe. Sobathe uthatha lo, uthola obheda uyakushiya. Sebathe uthatha lo, uyakushiya. Ibuhlungu yonke leyo nto leyo. Ithemba libulala, ithemba kalipheli, ithemba yithemba, kuyohlezi kuyithemba. Ngisho ngafa ithemba kodwa ngoba ngilishile kubantu ukuthi angeke kuze kuhlale kunje. Uyaphuma mhlawumbe bakuncikisa nje eThekwini, uhleli ngaphansi komuntu. Uyozama amatoko, akwenzeki. Ngenkathi uphuma njalo ekhaya basale banethemba. Ufase kuze kuphela unyaka. Ibuhlungu leyo nto. Dokotela 2+2 sigatsha senyama umxazululi wazo zonke lezo zinto. Ulahlekelwe, ushiwe isithandwa sakho yini? Sondela kwadokotela 2+2 sigatsha senyama safele emazweni, undaba zabantu zakhulumisa. Bakithi, ubuhlungu asibubizi, kodwa ubuhlungwini kuyadluleka kusasa ubona injabulo. Ngake ngathi namanje ngiyasho, ungathusa ukuthi ubani usenani, ngoba mhlawumbe wena uyoba nokungaphezulu kunaye. Yena ingoba ube nenhlahla yokushesha aqala afike. Baningi abanye kumanje batatazela bashintsha amarufu, kushubile. Yindaba bakha lezi zindlu ngaleso sikhathi kwakuvuma kubona. Kumanje mase kuqhamuka esinye isitayela sasifika naso, udansa ibhlukwe endodeni. Impilo ke bazalwane iphethwe yimi. Lesandla siyabusisa lesi. Zobusisa uMondlane kokugcina. Ngimnika isigodlo sakhe sasehlathini. Lazoyenza khona imigili ngani ubusuku nemini uMondlane. Qiniso ke kuphela kukuye, angisekho lapho. Uma idlalo ubuyayidlalela, konke kukuye ngimnikile nqi. Bodokotela, imithi ayingalali ulwembu. Asingathwaseli ukudlala sihlale emzini yabantu. Woza kadokotela 2+2 ukhuphula umsebenzi. Business yini into yenhlahla ibuzwa lapha ekhaya bakithi.
into enhlahle ikhandwa kwamhlaba yalingana ukukhuphula nokuphakanyiswa ngubeke ezandleni zenu siyabonga